kulesi sigodlo kunethuna ngaphakathi. Ingakho ngizibiza ukuthi ngoba kangonyungunyu ngomthakathi, angikufisi lokho. Ngiyayithakathela, nginemithi yokuthakatha, nginemithi yokucebisa abantu, nginemithi yokuphakamisa abantu, ngiyasiza, ngiyabulala, ngiyathakatha. Umuntu owatshontshelwa imoto noma owatshontshelwa iy'nkomo, ngisho ngathi watshontshelwa ngo-2010, uma efika la ekhaya ngithathe lo muthi lo engiwuphethe lapha. Lo muthi lo ngifika ngithatha omncane kuwona ngithi la kulesi sibuko sami. Bese ngimbonisa lo muntu owamtshontshela ukuthi ngenze njani. Lesi sana nje mangithi wa njengamanje uyafa lo muntu noma uyasana. Mangithi wa ngiyayenza into yami ngalesi sandla. Lo muntu kumele ngimveze la. Bese kuvuma lo muntu lo oyi-custom la ekhaya ukuthi ufuna ngenze njani. Ngimbize esibukweni sami bese ngiyashaya. Achithwe imoto noma adutshulwe abantu. Lokho ngizokusho ma umuntu athwele khehla, athwele ngomuntu noma athwele ngesilwane, akwazi ukuthi kuzohamba zimjikele. Akwazi ukuthi kuzohamba zimbulale. Uma isilwane sesifuna ukumnquma umuntu, sizoqala ngey'tori. Uma isilwane sesifuna ukumjikela umuntu, sizawubhedisa izinto. Kuba khona ezibafaka emajele, kuba khona ezibabulalayo ngey'moto, kuba khona ezibafakela izinto abadutshulwa abantu.